Durban July zobanjani bengekho abaphathi bemali yaku-accuse. Durban July zobithethwe amantaliyane nabosne. Durban July zobanjani izinkanyezi zikhanya njalo. Imali ingekho zobanjani kodwa ama-vibe awapheli, siyaphambili. eThekwini kudwela ama-flash, drip ayakhanya, ama-outfit class, wonke umuntu uyazama. Ama-VIP ajwayele ukushaya nge-champagne. Manje izinto zishintshile, sekushisa nge-pain. Imandla ngivaleyiswa, abantu bayakhuluma. Amadili aphukile, wonke umuntu uyazuma. But i-groove ayifisi, siyapusha noma kunzima. Siphume emlazi siyongena, sishaye iDurban July noma kunjani nithi hey, uzobanjani lo mzimbi. Uma abaphathi bemali bengasekho, ubani ozosiphakamela manje? Kodwa thina sisabe, siyapusha nge-vibe, siyokugcwalisa i-track, sizodlala all night. Durban July zobanjani bengekho abaphathi bemali yabaccuse. Imadlanga commission ilivalile ize. Durban July zobithethwa amantaliyane nabosne. Amantaliyane yafika, trip yabi yakhuluma, nabosne bayaphatha, i-crowd yathuthumela. Ama-beat look drown, mayisheya ngaphansi. Wonke umuntu uyanyakaza, akukho ozohlala phansi. Ama-bottle yavuleka noma kunzima, siyajabula noma izindaba zizimbi, siyazama. Durban July akhona nje i-fashion show, yile ndawo yama-vibe, lapho impilo ihamba slow. Siphakamisa izandla uzwelebi, noma izinto zinzima siyahlangana ku-street. Durban July nge-email, ngisho noma kushintsha izinto, i-vibe izodlala ikhona njalo nje. Durban July zobanjani sizoyenza ibe mnandi noma unjani. Amantaliyane nabosne bayayiphatha lento.